iziphi izinto esingayigwema ngoba ngiyazi ukuthi sinamehlo siwathatha kancane amehlo uyazi ukuthi nje kunakele tubone sesigqisha izinto emehlweni siyayinwaya amehlo siyawacikica iziphi izinto esingayigwema ukuze singagcini sebesiba nabantu ababa namehlo afa kakhulu ngoba wona ngeke ngizwe kuthiwa anakho ukufusa unosuku indlela alimala ngawo kodwa wena ukuze ungagcini sekuba nencindezi ukuthi uwacindezela limali kakhulu ikuphi ungakwenza Usatsho kanjalo nje bhuti into engihlale ngitshana ama patient iguli esibhedlela Absolutely bakuthatha kancane ukuthi banakekele amehlo kanti amehlo awukwazi kuba nesibheka kanti uma uphuka umlenze uyakwazi ukuthi ufake unyawo lokufakela o isandla kanti ihlo mase lifile nje lifile so kubalekile kakhulu ukuthi amehlo akho anakekele kakhulu indlela odla ngayo ufuna ukuyibheke awuzwake unakekele nje impela uyachaza kube bengisazobuza ukuthi ukhona nokudla ekuqinise kukho lapho nje ama veggie kodwa nonke ama veggie kuphela yazi nenyama kodwa ngama veggie lapho kodwa kubona mangithi ushukela lo wena sayiveggie namanzi ukuthi iveggie namanzi shothi iveggie leli wasinibalekela into ebaleke kakhulu kubalekile impela ukuthi noma kuneqashana kodwa kube neveggie ama fruits ama orange o watermelon lemon grapefruits yikho kubalekile ngoba kunama vitamins nemisoco anza ukuthi amehlo akho aqine noma mangabe unesifo esithile zama ukuthi si improve singabi worse